ngicabanga ngohambo lwami lonke lwempilo, ngibonile okufanayo okuthile okuxhumanisa labo abaphumelelayo nalabo abachitha impilo yonke bezwa amandla angabonakali ababamba. Futhi yilokhu kuqonda impela okungiholayo ukuthi ngiqale le ngxoxo ngendlela ehlukile. Ngoba kukhona okufihlekile, iqiniso iningi elikhulu labantu elingalokothi liliqonde, futhi baze baliqaphele, bahlale bezama, bejaha imiphumela ehlale ibaleka kubo. Wake waqaphela yini ukuthi ngezinye izikhathi uzizwa ushiwe inyathelo elilodwa nje kuphela ukuze uphumelele, kodwa kube namandla athile abukeka ekubamba? Kungenjengokungathi umnyango usuzovuleka kuthi ngesikhathi sokugcina uvaleke ngaphandle kwencazelo. Iqiniso liwukuthi umgomo wokukhanga awulokothi wehluleke. Okungasebenzi kahle indlela abantu abawusebenzisa ngayo. Futhi lokhu kwenzeka ngoba lo mthetho umhlaba wonke usebenza njalo kubo bonke abantu ngaphandle kokukhetha, kungakhathaliseki inkolelo yabo. Futhi mhlawumbe yilokhu impela kungani abaningi bengaboni imiphumela, bayakhehla, kodwa hayi lokho abakufisayo ngempela. Bakheha lokho abakwesabayo, lokho abakukholelwa ngabo lapho bebodwa, lokho abakuzikhuza ngasese ngenkathi bezama ukukholisa umhlaba ukuthi konke kulungile. Ngibona izinkulungwane zabantu bephinda izindlela zemizwa ezibavimbela ukuba baphumelele. Ukwesaba ukulahlekelwa imali. Ukwesaba ukungakwazi. Ukukhathazeka ngokwenza isinqumo nokuzisola ngaso. Ukwesaba ukugqama nokuba yisisulu sokugxekwa. Futhi noma ngabe bathi bafisa ukuphumelela, bathwele izinkolelo zangaphakathi ezijulile kusukela ebuntwaneni, njengohlelo oluthulile oluqondisa isinyathelo sabo ngasinye. Wake waqaphela yini lokhu kuwe? Lowo muzi wangaphakathi ophoqa ukuthi mhlawumbe akulona isikhathi esifanele, ukuthi mhlawumbe awunalo lokho okudingekayo, ukuthi mhlawumbe kungcono ukulinda. Okwamanje iminyaka iyadlula. Futhi mangiveze okuthile, ngakuzwa lokhu ngokwami. Angifundanga, ngangingenathemba, ngisebenza imisebenzi engahlelekile, ngaphandle kokuqondiswa. Ngolunye usuku, ngisenkonzweni yezicishamlilo eToronto, ngihlezi ngithule, ngibuka inqubo ejwayelekile eyisidina nomuzwa wokuthi impilo yami ayisoze yaya ndawo, umcabango wangishaya njengommese obukhali, ingabe yilokhu kuphela okukhona. Ngazalelwa ukuphila nje futhi ngingakhi lutho. Lokho kwangihlanganisa ngaphakathi ngoba, kuze kube yileso sikhathi, ngangikholelwa ngempela ukuthi angikwazi ukwenza okungajwayelekile. Isithombe sami sasihlukene, futhi ngangingazi nokuthi silawula yonke into kangakanani. Kwakungekona ukuntuleka kwenhloso, kwakuyikuntuleka okujulile kokuziqonda. Futhi yilapha impela lapho abaningi bakhubazeka khona. Bakholelwa ukuthi ababoni imiphumela ngoba umgomo wokukhanga awusebenzi, kodwa empeleni kungenxa yokuthi basebenzisa umthetho ngokungazi ngokumelene nabo. Ingqondo engaphansi kwengqondo yamukela yonke into oyiphindaphinda ngokwezimo zomzwelo, futhi yilokho okudala ukudlidlizela kwakho. Futhi ukudlidlizela kwakho kudala imiphumela yakho. Wake waqaphela yini ukuthi lapho ukhathazekile ngezinkokhelo zakho, kubonakala sengathi kuphuma izindleko eziningi kakhulu. Noma lapho wesaba ukulahlekelwa umuntu, ukuphikisana okuncane kubonakala kungumcimbi omkhulu. Noma lapho uzwa ukuthi awusoze waba nokwanele, yonke into ekuzungezile iqala ukuqinisekisa lowo muzwa. Akukho kulokhu okuyinto nje engahleliwe. Umthetho uyasebenza. Ngikhumbula isigaba esithile, ngaphambi kokuba kwenzeke noma yikuphi ukuguquka, lapho ngangizitshela khona, anginazo izifundo, anginalo i-degree, anginatalenta elikhethekile, ngakho-ke, ngingaqiniseka ukuthi angeke ngiye kude. Lowo mcabango wawubonakala umsulwa kodwa wawubumba iqiniso lami. Futhi yilokho kungani ungaboni imiphumela, lokho okufisayo kuphikisana ngqo nalokho okukholelwa nguwe. Ucabanga ngengcebo, kodwa uzwa ukwesaba. Ucabanga ngempumelelo, kodwa uzwa ukungaqiniseki. Ucabanga ngokuchichima, kodwa udlidlizela ukushoda. Futhi umthetho uphendula kulokho okudlidlizelayo, hayi kulokho okufisayo. Futhi nansi into ebalulekile, into okungekho muntu owake wayitshela, iningi elikhulu labantu liphila sengathi libanjwe yimizwa yabo siqu.
Ucwaningo lukhombisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-80 abantu babambeka ezimweni zemizwa ezixhunyaniswa nokwesaba imali, ukukhathazeka ngekusasa, nemizwa yokunganele. Futhi lokhu akuthinti nje izinqumo zabo, kuthinta ukudlidlizela kwabo, amandla abo, ikhono labo lokukhehla amathuba amasha. Imicabango ayilona nje imicabango, iyizimpawu zikagesi ezidlulisela endaweni yonke ngqo lokho okulungele ukukwamukela. Futhi ngaphambi kokuba siqhubeke, ngifuna uqonde iqiniso elinamandla. Uma umthetho umhlaba wonke uphendula ngendlela efanayo kubo bobabili, labo abaphumelelayo nalabo abangaphumeleli, umehluko ulele ekuhlanganiseni kwangaphakathi. Ngoba ngaphakathi awulokothi ukhehla lokho okufisayo, ukhehla ukuthi ungubani, lokho okukholelwa ukuthi kungenzeka kuwe. Futhi ngakufunda lokhu ngendlela enzima, ngibuka impilo yami ichithika ngenkathi ngizama ukuthola izizathu zangaphandle zokwehluleka kwami. Futhi kwaba kuphela lapho ngibona ukuthi ushintsho luqala ngaphakathi, futhi kungalokothi ngaphandle, lapho iqiniso lami laqala khona ukuphendula ngendlela ehlukile. Yilokho engifuna ukuba ukuzwe manje. Uma ngibheka emuva futhi ngikhumbula okokuqala ngqa, ngibona ukuthi umgomo wokukhanga wawungancikile ezimweni zami zangaphandle, kodwa kunalokho esimweni sami sangaphakathi, kukhona okungaphakathi kwami okushintshe unomphela. Futhi yilokho impela engifuna ukukufunda manje, ngoba ukwamukela le ndlela engabonakali kuyisikhathi sokuguquka esihlukanisa labo abaguqula izimpilo zabo kulabo abachitha iminyaka eminingi bezama, beqondisa, bephupha kodwa bangalokothi baphule iphethini. Iningi labantu likholelwa ukuthi ababoni imiphumela ngoba benza okuthile okungahambisani ngaphandle. Bacabanga ukuthi badinga ukusebenza amahora amaningi, bathathe umsebenzi wesibili, baqoqe imithwalo yemfanelo ukuze bazibonakalise emhlabeni. Kodwa konke lokho kumane kungumphumela. Imbangela yangempela ilele kulokho okwamukelayo njengeqiniso ngawe. Wake waqaphela yini ukuthi ungase ufise okuthile ngamandla amakhulu kodwa ngaphakathi uzizwe ukuthi mhlawumbe akukona okwakho? Kangaki uke wabona umuntu ophumelelayo bese ucabanga, ngingathanda lokho, kodwa angazi noma ngingakwenza yini? Wake wabona yini ukuthi lokhu kungaqiniseki okulula kuguqula yonke into? Lokhu kungabaza kudala ukudlidlizela. Futhi lokho kudlidlizela kudlulisa endaweni yonke ukuthi akukabi okwakho. Abantu bathi bafuna ukuphumelela, kodwa baphila bejikeleza icala lapho bekhuluma ngemali. Bafuna okuningi, kodwa ngesikhathi esifanayo, bayesaba ukubonakala bengabantu abazicabangela bona. Bafuna ukukhuphuka, kodwa bayesaba ukwahlulelwa abanye. Futhi ngalokho bangena ekungqubuzaneni kwangaphakathi, futhi ukungqubuzana kwangaphakathi kudala imiphumela yangaphandle edidekile. Ngikubona lokhu njalo, abantu abasebenza kanzima kakhulu kodwa baphila bekhathele ngokomzwelo, abantu abahlela, kodwa bangalokothi benze, abantu abafisa, kodwa bangalokothi bamukele. Futhi uyazi yini kungani? Ngoba bazama ukwakha isakhiwo esikhulu esisekelweni esibuthakathaka sesithombe esincane sabo siqu. Futhi isithombe siqu sihlale sinqoba. Njalo, awusoze wedlule isithombe osithwele ngawe. Futhi mhlawumbe uyazibuza, kodwa kungani kunzima kangaka ukunqoba lokhu? Ngoba ubulokhu uqeqeshwe kusukela usemncane. Futhi lokhu kuqeqeshwa kubumba izindlela zakho zokuphendula zamanje. Izifundo zikhombisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-70 ezinqumo zabantu zezimali ziholwa ukwesaba, hayi inhloso. Futhi zama ukucabanga umthelela walokho. Uma ukwesaba kulawula izinqumo, ukwesaba kulawula ukudlidlizela. Uma ukwesaba kulawula ukudlidlizela, kulawula lokho okukuhlinzekayo. Kulula futhi kubhubhisa. Futhi nali iqiniso abambalwa abalivuma, ukuhlupheka kwezezimali kwabantu abaningi kuvela ekuzameni ukugwema ukwesaba kwabo, esikhundleni sokwakha umbono onamandla wokuwunqoba. Kufana nokuzama ukumisa uzamcolo ngezandla zakho nje. Ingqondo ayisebenzi ngokukhipha imicabango, isebenza ngokufaka esikhundleni ukudlidlizela. Uma uzama kakhulu ukulwa nokwesaba, kulapho ukuqinisa khona. Kodwa lapho ugxila esithombeni salokho okufisayo ngemizwa enamandla, ukwesaba kulahlekelwa amandla.
Futhi mangihlanganyele okuthile, lapho ngiqala ukuhlangana nencwadi eyashintsha ngokuphelele indlela yami yokucabanga, ngangingazi ukuthi kuzokwenzekani. Ngangihlala ekamelweni elincane, elilula lapho ngangihlala khona futhi ngifunda lawo makhasana sengathi ngangiphefumula umoya okokuqala ngqa empilweni yami. Futhi ngokuqala ngqa, ngabona inguqulo yami engangingakaze ngiyivumele ukuba ibe khona. Kwakungekona ukukholelwa ngobumnyama, kwakungumzwa ongakaze ubone sengathi ngangithole imephu futhi ngabona ukuthi ingcebo yayihlale ikhona eduze, kodwa ngangingakaze ngimbe endaweni efanele. Lokho kwangithinta kakhulu. Futhi yilapho konke okunye kwaqala ukushintsha. Futhi ngaphambi kokuba siqhubeke, ngifuna ukwenza isicelo esibalulekile. Uma lokho okuzwile kuze kube manje kukunyakazisile, uma kukhona okukuthintile noma okwenze wacabanga, sicela uchofoze like bese ubhalisela isiteshi. Kungase kubonakale kulula, kodwa lesi senzo yilokho okugcina lokhu okuqukethwe kuphila, yilokho okuvumela abantu abaningi ukuba bathole lo mlayezo futhi bavuke. Lokhu akuzuzisi isiteshi kuphela, kusiza ekugcineni lolu lwazi lufinyeleleka futhi kuqinisa umphakathi owakha iqiniso elisha. Manje sibuyela. Ngifuna uqonde okuthile okujulile, imicabango ayidali imiphumela nje ngoba uyifisa. Idala imiphumela lapho iguqula ukudlidlizela kwakho. Ungaveza ngokwengqondo isifiso sokuphumelela, kodwa uma ukwesaba kulawula ngokomzwelo, ukudlidlizela okuhlelekile ukwesaba. Kufana nokuzama ukushuna esiteshini somsakazo ngenkathi i-antena yakho ikhomba ngenkani kwenye imvamisa. Noma ngabe ushintsha kangakanani i-dial, uma isamukeli singaqondile, umsindo awusoze wacaca. Lokhu kusebenza ezimweni zangempilo wonke umuntu abhekana nazo. Wake waqaphela yini ukuthi lapho uqala inyanga ukhathazekile ngezinkokhelo, konke kubonakala kungahambi kahle? Ifriji liyaphuka, isondo lemoto liyashona, inkokhelo ekhohliwe iyavela futhi. Lokho akukona ukukhubazeka, kungukudlidlizela. Ngokudlidlizela ukungezwani, ukhehla izimo ezihambisanayo. Lokhu kusebenza kukho konke, ubudlelwane, umsebenzi, impilo, imicabango, ezemali. Ake ucabange okwenzeka kosaziwayo abathile. Kunalesibonelo esihle kakhulu engihlale ngisikhuluma ngoba sibonisa ngokusobala indlela umthetho wokuheha osebenza ngayo ngendlela engeyinhle. uNicholas Cage waqongelela ingcebo engapheli. Wadlala emikhondweni emikhulu, wathola udumo emhlabeni wonke, kodwa ukudlidliza kwakhe kwakungokweqisa, ukwesaba ukulahlekelwa nokuphatha kabi ezemali. Umphumela, walahlekelwa cishe yikho konke, waba namacala amakhulu, wabuka nomsebenzi wakhe wehla iminyaka eminingi. Kwakungesona isinyama, kwakungukudlidliza okungahambisani nengcebo. Yingakho ngiphakamisa inselele elula kodwa enamandla amakhulu. Okwesikhathi esiyizimpelasonto ezingama-24, susa noma yimuphi umusho okhuluma ngokuntuleka. Ngaso sonke isikhathi lapho uzoshona khona uthi, anginayo, angikwazi noma kunzima, yima. Phefumula. Bese ukufaka esikhundleni uthi, ngidala indawo ukuze kube khona okukhulu. Yenza lokhu usuku olulodwa nje bese ubuka ukuthi yini eshintshayo ngaphakathi kuwe. Uzomangala. Kunendawo ohambweni lomthetho wokuheha cishe akekho oyibonayo futhi iyona ndawo eqondile enqumayo ukuthi umuntu uyaqhubeka yini noma uhlala ebambekile kuleli qiniso elifanayo iminyaka eminingi. Yilokhu engifuna ukukuchaza manje, njengoba abaningi becabanga ukuthi ukufisa kanzima, ukuphinda iziqinisekiso, noma ukubona umphumela ngokwamehlo engqondo kwanele ukushintsha konke. Kodwa kukhona okujule kakhulu okwenzekayo, okulawula wonke umcabango, konke ukuphendula, sonke isinqumo esithule osenza ungaboni. Iqiniso liwukuthi, awuhehi lokho ocabanga ngakho ngokuqonda, uheha lokho owamukela ngokomzwelo njengeqiniso. Futhi abantu abaningi bahlala bevaleleke kulokho engikubiza ngokuthi umjikelezo wokuphikisana kwangaphakathi. Bakholelwa ukuthi bafuna impilo ecebile, kodwa baphatha izinkumbulo ezingokomzwelo zokuntuleka. Futhi lezi zinkumbulo zihlala ziziveza ezimpilweni zabo zansuku zonke. Wake wakubona lokhu? Lowo mzuzu lapho uthola khona imali engalindelekile futhi ezinsukwini ezimbalwa kamuva, ibonakala inyamalala.
Noma lapho ekugcineni uqala ukonga kancane, futhi ngokungazelele kuvele isidingo esikuphoqayo ukuthi usebenzise leso sigcinamali. Abantu bakubiza lokhu ngokuthi isinyama, kodwa akusona isinyama, kungukudlidliza okungalungile. Lapho umuntu edlidliza ukukhathazeka, impilo iphendula ngezimo eziqinisa lokho kukhathazeka. Lapho bedlidliza ukungazethembi, baheha izigameko eziqinisekisa lokho kungazethembi. Futhi lapho bedlidliza ukuntuleka, ngisho nalokho okufikayo kugcina sekunyamalala. Lokhu kubalulekile emhlabeni wonke. Akuncikile ekutheni ungubani, wazalelwaphi, izinga lakho lemfundo, noma umlando wakho. Lo mthetho awubandlululi muntu. Umane uphendule. Futhi lo mjikelezo wonke uxhumene ngaphakathi nendawo ethambile kakhulu, ukuhlelwa kwakho kwangaphakathi okungokomzwelo. Akwanele ukufisa ukwaneliseka uma, ekujuleni kobukhona bakho, uphethe icala lokufuna okwengeziwe. Akusebenzi ukuphupha okukhulu uma uphethe ukukholelwa ukuthi awufanele izimpumelelo ezinjalo. Ngokufanayo, ukuphishekela amathuba amasha ngeke kuthele izithelo uma, ngasese, wesaba ukuthi angashintsha impilo yakho ngesivinini esisheshayo kunamakhono akho okuzivumelanisa nokuhambisana nawo. Yingakho abantu abaningi kangaka bezithola bebambekile, akusona isimo sangaphandle esibeka izithiyo, kodwa bona uqobo, ngezinkolelo nemizwa yabo evimbayo. Lokhu kuba sobala ngezindlela ezijwayelekile, zansuku zonke ezivame ukunganakwa. Lapho ubona into ofuna ukuyithenga bese ucabanga, lokho kubiza kakhulu, awuchazi inani layo lemali, kodwa isithombe sakho siqu. Lapho ubuka ukuchuma komunye umuntu bese uzwa ukungakhululeki, ukholelwa ukuthi ngeke neze ukuzuze lokho, awumboni ngempela omunye umuntu, kodwa imingcele yakho siqu ebonakala. Kunjengokungathi umkhathi uhlale ukubambele isibuko. Futhi isithombe sishintsha kuphela lapho uguqula ngaphakathi. Ngakufunda lokhu ngendlela enamandla kakhulu. Kwakukhona isikhathi lapho ngangiqale khona ukuhola imali eningi emzamweni wami wokuqala, kodwa ngangisaphila ngokwesaba ukulahlekelwa yikho konke. Ngangihola, kodwa angikaze ngikhululeke. Futhi lapho ngangisaba kakhulu ukulahlekelwa, kwavela izimo eziningi ezanciphisa izinsiza zami zezimali, izinto zaphuka, amaklayenti abambezela izinkokhelo, izinqumo ezingacabangile zangihola ukuba ngitshale ezintweni ezingena njongo. Kwakunjengokungathi ingcebo izama ukungena, kodwa mina ngivala umnyango ngaphakathi. Ngakuqaphela lokhu kuphela lapho ngiqonda, ngangishintshe ukuziphatha kwami, kodwa hayi isithombe sami siqu. Ngangihola okwengeziwe, kodwa ngangisazibona njengomuntu ofanayo olinganiselwe enganginjalo ngaphambili. Impilo yayimane ibonisa lokho. Futhi kungenzeka ukuthi le mjikelezo ofanayo ubonakala empilweni yakho manje. Ufisa ukuthuthuka okukhulu esimweni sakho sezimali, kodwa uqhubeka usabela ngokomzwelo njengomuntu ohlale esaba izindleko. Ulangazelela ukuzinza empilweni yakho, kodwa amandla akho okudlidliza ngawakwesaba. Ufuna ukwaziswa nokubonwa, kodwa uphethe ukwesaba ukungabi muhle ngokwanele. Ngakho-ke, awukwazi ukuqonda ukuthi kungani imiphumela yakho oyifisayo ingaqhakazi ngokugcwele eqinisweni lakho. Manje, ake ngikunikeze isibonelo esibonisa kahle le ndlela. UJim Carrey, ngaphambi kokuba abe usaziwayo, wayehlala ekuntulekeni okukhulu. Kodwa okwamenza wahluka kwakungesona isipho sakhe, kodwa indlela aqala ukuzibona ngayo. Wazibhalela isheke lesamba $10 10,000, libhalwe ngokugcwele ngamagama, linosuku lwesikhathi esizayo. Akazange nje abone ngamehlo engqondo, wazibona njengomuntu okwazi ukuthola imali enjalo. Isithombe sakhe siqu saba sashintsha ngaphambi kokuba umphumela ubonakale. Futhi lapho, ekugcineni, ehola yona leyo mali, ibhalwe ngokugcwele ngamagama, ngefilimu, yena uqobo wathi akazange amangale. Ngoba ekujuleni, wayesevele edlidliza kuleyo frequency. Lokhu akusona isigameko nje. Lokhu kungukuzivumelanisa. Manje, asikusebenzise lokhu kokuhlangenwe nakho kwakho. Kanjani izikhathi eziningi uzithole uphinda izindlela zokuziphatha ozithembise ukuzishintsha? Kanjani izikhathi eziningi uqale umzamo ngenkuthalo kodwa kamuva walahlekelwa umfutho?
Kanjani izikhathi eziningi ube nombono othembisayo kodwa wawuchitha, ukholelwa ukuthi kwakungesona isikhathi esifanele? Futhi kanjani izikhathi eziningi uzibambe uphila ngendlela ejwayelekile, uphendula ezintweni ezifanayo, uzwa imizwa efanayo, uheha imiphumela efanayo, njengokungathi uvaleleke emjikelezweni ongapheli? Lokhu kwenzeka ngoba ingqondo yakho engaphansi kwesazela ilawula imisebenzi yakho yangaphakathi. Futhi le ngxenye yengqondo yakho ayihlukanisi phakathi kwesikhathi esedlule nesamanje, ivele ikhiqize lokho ehlelelwe futhi yaqeqeshwa ukuba ikukholelwe njengamaqiniso aphelele. Izifundo zesayensi zamanje nocwaningo kubonisa ukuthi isilinganiso samaphesenti angama-95 okuziphatha komuntu kuyazenzakalela. Kuqhutshwa ikakhulukazi isethi eyinkimbinkimbi yezinkolelo ezijule kakhulu ezigcinwe engqondweni engaphansi kwesazela. Ngakho-ke, uma izinkolelo zakho ezingaphakathi zingahambisani ngokugcwele futhi zingahambisani neqiniso ofisa ngempela ukuliveza nokulihlangabezana nalo, ungazibandakanya ezenzweni ezingenakubalwa zokuqonda, sebenza ngokukhuthala, zinikele emthandazweni, yenza ukubona ngamehlo engqondo, noma uhlele ngokucophelela sonke isinyathelo, kodwa naphezu kwawo wonke lo mzamo oqondile, akukho okushintshayo okubalulekile noma okuhlala njalo. Isizathu salokhu siwukuthi ukudlidliza okungaqondi eqinisweni kudala iqiniso lakho elibonakalayo, hayi umzamo oqondile nje noma inhloso ehleliwe. Futhi yingakho manje ngifuna ukwethula okuthile okunamandla okuguqula ngokuphelele ubudlelwane bakho nokubona kwakho ingcebo ezinsukwini ezintathu ezilandelanayo. Zinikele ekuqapheliseni ngokucophelela ukuphendula kwakho okungokomzwelo nokwamandla okuvela ezimweni zezimali. Gxila hayi ezenzweni zakho ezihleliwe, kodwa kunalokho ekuphenduleni kwakho okuzenzakalelayo nokungokwemvelo. Lapho imicabango yakho iphendukela emalini, qaphela ngokucophelela lokho okuzwayo ngaphakathi. Lapho ukhuluma ngemali noma izindaba zemali, qaphela ithoni nokwenyuka kwezwi lakho. Lapho amehlo akho ewela kubhili noma isitatimende sasebhange, qaphela okusukayo esifubeni sakho, imizwa engokwenyama nengokomzwelo. Vele ubuke ngaphandle kokwahlulela. Lokhu kuzilolonga ngobulula bakho kuzokwembula okuningi ngesimo sangempela sokudlidliza kwakho kunanoma yisiphi isiqinisekiso ongase usiphinde impilo yakho yonke. Kunendawo ebalulekile futhi evame ukunganakwa ohambweni lomthetho wokuheha. Awuguquli iqiniso lakho ngokumane ushintshe imicabango yakho. Ushintsho lwangempela lwenzeka ngokuguqula ukuthi ungubani ngaphakathi. Yilapha-ke abantu abaningi bebambeka khona, njengoba bezinikela empilweni yabo bekwesaba ukuthi badinga ukulawula imiphumela yangaphandle, kanti ukugxila kufanele kube ekuphatheni isimo sangaphakathi esidala leyo miphumela. Ngifuna uqonde ngokujulile, kunomehluko omkhulu phakathi kokufisa nokuvumela. Wonke umuntu ulangazelela ukuphumelela, kodwa bambalwa kakhulu abavumela ngempela ukuchuma ezimpilweni zabo. Futhi ukuvumela akusona isenzo esinengqondo, kodwa isimo esingokomzwelo. Kusho ukuvula indawo yangaphakathi ukuze kube khona okukhulu. Kodwa abantu abaningi bangakwenza kanjani lokhu uma bechitha izinsuku zabo bevaleleke ezindleleni zokuziphatha ezingokomzwelo ezizenzakalelayo? Wake waqaphela ukuthi noma ngabe kwenzeka okuhle, kunesaba okufihliwe ukuthi ngeke kuhlale. Wake wabona ukuthi kaningi lapho uphupha ngempilo engcono, ingxenye yakho iyabuza ukuthi uyayifanele yini, noma uzokwazi yini ukuyigcina. Lena indawo eyinhloko. Isifiso sibheka esikhathini esizayo, kodwa ukwesaba kubheka esikhathini esedlule. Futhi lapho lezi zinto ezimbili zishayisana, okugqamayo ukudlidliza okunamandla, futhi cishe njalo lokho ukwesaba. Lapho uvula isitatimende sakho sasebhange ngomuzwa wokungezwani, lokho sekuvele kungukudlidliza. Lapho nixoxa ngezindaba zemali ngomuzwa othile, nalokho kuyindlela yokudlidliza. Lapho uqhathanisa ubukhona bakho nabanye futhi ubona ukusilela, into enjalo iyisibonakaliso sokudlidliza. Konke lokhu kuyaqoqeka. Kwakha indawo yamandla elawula okungenayo nokuphumayo ebukhoneni bakho. Futhi nansi iminingwane emincane kodwa enamandla amakhulu. Okwedlule akuvimbeli intuthuko yakho ngoba kwenzeka, kuyakuvimbela ngoba umuzwa uyaqhubeka, njengokungathi kusaqhubeka.
Uma nje lowo muzwa uhlala ucacile, i-frequency nayo izoqhubeka. Futhi uma nje leyo frequency isebenza, uzoqhubeka uheha izinto ezifanayo. Ngenxa yalesi sizathu, abantu abaningi kakhulu bavame ukusho ukuthi konke kwenzeka kimi, akukho okukhulayo, noma uma kuqhamuka inhlekelele eyodwa, eziyishumi ezengeziwe ziyalandela. Lokhu akuyona inhlanhla embi. Kumane kuyisiphindaphindi semizwa. Futhi lokhu okwenzeka kwangithinta kakhulu kunalokho engangikucabanga. Ekuqaleni kohambo lwami, ngemuva kokuqala ukuthola izimali eziningi kakhulu ngebhizinisi lami lokuqala, ngikhumbula isigameko esisodwa esingasoze sanyamalala engqondweni yami. Ngangisesikhaleni sami somsebenzi, ngibuyekeza intuthuko entsha eyayisanda kufika. Lokhu kwakusho ukwanda okukhulu kimi. Kwakungushintsho umuntu ngamunye ayengalugubha. Kodwa-ke, esikhundleni sokuthola injabulo, ngangihlushwa ukwesaba. Ukwesaba okukhulu kokungakwazi. Ukubuka konke kuphakela kude. Ukwehluleka okukhulu kangangokuthi kwakungenakwenzeka ukululama. Kuleyo nyanga efanayo, izinto ezintathu zaphuka, ukhontraka oyedwa omkhulu wahoxisa, futhi umsebenzi wenza iphutha elaholela ezindlekweni ezinkulu. Namuhla, ngikubona kahle, amandla ami ayengalingani nokukhula kwami, futhi umhlaba wawuvele ubonisa i-frequency engangiyikhipha, hayi impumelelo engangithi ngiyifisa. Futhi ngaze ngaguqula isimo sami sangaphakathi, konke okuzungezile kwaqhubeka nokuwa. Ngenxa yalesi sizathu ngigcizelela isidingo esibalulekile sokuqonda umgomo oyinhloko walomqondo. Ukuphila akuphenduli ezicelweni zakho, kodwa empilweni yakho yangaphakathi. Futhi lempilo yangaphakathi ayihlangene nokubukeka kwakho, imali, iziqu, inani labalandeli, impahla, noma isimo somphakathi. Ukuba yilowo muntu kuyi-frequency. Kuyindlela yokuba khona. Kuyilokho okulawulayo lapho wenza ngokusheshe, lapho uwedwa, lapho ungafuni ukwenza umthelela, lapho umane ukhona. Abantu abakhetheka ngobuningi abavamile njeni ukucabanga izinto ezinhle njalo, bakhipha i-frequency ehlukile. Ukukhazimula kwabo akuveli ekwesabeni, kodwa ekuhleleni okukhuthazayo. Akuveli ekushodeni, kodwa emandleni okukhona. Akuveli ekungabazeni, kodwa ekuzinikeleni. Futhi lolu shintsho akulona umlingo. Kuyinto engakhuliswa. Futhi kulapho kanye kunenkinga enkulu. Abantu abadumile abawushaye indiva lemigomo yokuthula kwangaphakathi babona izindlela zabo zehla hayi ngenxa yokushoda kwethalente, kodwa ngenxa yokungakwazi ukulawula imizwa yabo nengqondo. Isibonelo esicacile yisika Amy Winehouse. Isipho esingavamile, izwi elingajwayelekile, ukukhuphuka okuhle kakhulu, nokho, ngaphakathi, kwakukhona i-frequency ejulile yokuzilimaza, edlelweni ukwesaba, ukungaqiniseki, nezinkinga zakhe siqu angazange akwazi ukuziguqula. Umphakathi wabona impumelelo, kodwa enhliziyweni yakhe, wakhipha isignali lokubhujiswa. Futhi ukuphila kwaphendula kuleyo frequency. Kuyabuhlungu, kodwa akunakuphikwa. Kungakhathaliseki ukuthi uphakama kangakanani, uma ukukhazimula kwakho kwangaphakathi kungahlelekile, sonke isakhiwo siyawo. Futhi le ndlela yokucabanga isiletha embonweni ongaphakathi nakakhulu, imizwa yakho iyizibonakaliso, hayi izitha. Ibonisa ngokunembile ukuthi i-frequency yakho ikuphi. Futhi ingxenye enkulu yoshintsho ilele ekufundeni ukuthi ungayihlonza kanjani le mizwa futhi uyiguqule ngobuhlakani. Ucwaningo lukhombisa ukuthi abantu abakhulisa ukuqaphela imizwa bajabulela amazinga aphezulu kakhulu okuzinza kwezimali, ukuqina, nokwaneliseka. Akuyona into nje engengozi. Kuyimbangela nomphumela. Ukuze le nqubo yoshintsho iqale ngaphakathi kuwe, ngihlose ukwethula inselele esebenza kahle ngendlela emangalisayo, eqondile, futhi eguquguqukayo, ezinsukwini eziyisikhombisa ezilandelayo. Isikhathi ngasinye lapho uhlangabezana nempendulo engajwayelekile yomzwelo ehlobene nezimali, ukwesaba, ukuphelelwa ithemba, ukuzisola, intukuthelo, ukukhathazeka, gwema ukuyishaya indiva. Vele ume imizuzwana eyishumi. Thatha umoya ojulile. Futhi esikhundleni salowo muzwa ubeke umbuzo, yisiphi isimo engingasibona manje uma ngingahlukunyezwa yilo muzwa?
Lo mbuzo ushintsha ngokushesha ifrequency yakho ngoba uqhuba ingqondo yakho ukuba ixhumane nesici sakho esidlula ukwesaba. Yenza lokhu izinsuku eziyisikhombisa. Vele eziyisikhombisa. Futhi uzozibonela ukuvela koshintsho lwangempela ngaphakathi kuwe. Njengoba uqala ukuqonda ngempela umgomo wokukhazimula, kwenzeka into emangalisayo, uyeka ukusabela nje endaweni yangaphandle futhi uqale ukwakha kusukela empilweni yakho yangaphakathi. Futhi bheka, kulapho kanye abantu abaningi behlulwa khona. Balinda ukuthi izimo zishintshe, ukuthi imali ivele, ukuthi kuqhamuke ithuba, ukuthi omunye umuntu avule umnyango. Kodwa-ke, izinto azizange zisebenze kanjalo. Ukukhazimula okugcinayo kuseka uhlaka olungabonakali lapho konke kuvumelana khona. Konke. Futhi unamandla okuguqula leyo frequency nganoma yisiphi isikhathi, ngokumane ulungise umbono wakho ngempilo. Kufana nokulungisa isilungisi sangaphakathi. Akulona wena olawula iqiniso. Umane uvumelane nalo. Lapho ngiqala ukusebenzisa le ndlela, ngabona ukuthi akudingekile ukuthi ngilinde omunye umuntu ukuthi angithembe. Kwadingeka ngikhiphe ifrequency yalokho engangikufisa, futhi umhlaba wavumelana nempilo yami yangaphakathi. Hayi ngenye indlela. Futhi mhlawumbe namuhla, manje kanye, udinga ukuzwa lokhu, akekho omunye onamandla okulawula ukukhazimula okukhiphayo. Nguwe kuphela. Futhi ngokuthatha izintambo zokulawula, amathuba aqala ukubonakala ngezindlela ezidlula ukuqonda. Hlala nami, ngoba sisanda kuqala ukuhlola lokho okwazi ukukudala ngokuqonda ukuthi ungayilawula kanjani ingqondo yakho ngokunembili. Futhi njengoba uvumela le migomo ukuba izwakale ngaphakathi kuwe, khumbula ukuthi yonke imininingwane evele lapha inamandla okuvusa okuthile okuyingqayizivele, hayi kuwe kuphela, kodwa nakumuntu okungenzeka, ngaso lesi sikhathi, efuna kanye lo myalezo. Uma uzwa ukuthi lokhu kube nokubaluleka kuwe, yabelana ngakho nomuntu omkhathalele ongazuza kule nkuthazo. Ngibonga kakhulu ngokungiphelezela kulolu hambo lokukhula. Siqhubekela phambili ndawonye, ngibheke phambili ukukubona ekuqoshweni okulandelayo.